Webafowethu ngeke nikhole uKing Bhakanzama usevele ke wadedela ke umbuzo ke oyinguzunga ke lapha ke uyawubhekisa kuyena ke unjoko ke lapha ke umculo kaMaskandi ke embuza ke ngo100,000 owawina ke kuyikhuphukane zakho ke ukuthi ke sewawuthola yini na ngale kokunanaza abafowethu ke ngifuna ukunidedelela ke le voice ke kaKing Bhakanzama ke okuyinyanga yaziwa kakhulu ke nizizwele ke ukuthi ke uthini na kunjokwe mhlawumbe ngenze ukuthi uthathe isifundo kulento ke noma nabanye abaculi ke kuzobalekelela ke lokhu ke okumbuzo obhekiswe ke unjokwe ngoba kuvela sengazuthi ke baningi abaculi bakaMaskandi ke ababhekane ke nalezi ingqinamba kodwa ke bayasaba ukukhuluma ngale kokunanaza abafowethu ke nayindaba awuyizwela wesiqiniseko esemedia ke ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like ke sizodibana futhi ke kwenye video ke elandelayo thokozela nansi video wenjoko usuka uthola yini u100,000 wakho owawina baba ngabe ihlazo elikhulu mangathiwa lo 100,000 awutholi kodwa angifuni ukuthi bengazi ukuthi khona abantu engilwa nabo kodwa funa siwalwela amalungelo abantu wenjoko usuka uthola yini u100,000 nanku umbuzo usuka uthola yini uma ungawutholile uthulele yini uma ungawutholile uma wawuthola awusasho ngami ukuthi usuka uthola ngoba mina abangabe ngibheke esigodlweni sami ayikho imali osayitholile wena njoko awutholi 100,000 kodwa if you wanna prove me wrong baba isho ukuthi hayi King sengawuthola sikushayela izandla kodwa mawungawutholile uthuli nawe njoko uyimpatha ngoba kuyophinda kushawa omunye kuphinde kushawa omunye ngenduku efanayo mfethu ilungelo lakho funa ulwele mawujeziswa noma ubulawa noma ushawa ushawela ilungelo lakho kulungile mawufa ufela ilungelo lakho baba kulungile kodwa baningi abasuke bezofunda isifundo emva kalokho mina njengoba ngifuna uthole lo 100 bese ngicela nabanye abahleli bemcimbi ukuthi wemadoda ngiyacela khokhelana abaculi musana ukubenzile